Angiphinde futhi ngibuye cacisela olunye udaba la. Uma kuwukuthi umakoti ubeganile wasenesigcawini kwase kuba ukuthi ngezimo zempilo nangeenkinga asebhekene nazo emzini wakhe, mhlawumbe umyeni wakhe usiyamshaya, uyamhlupha, uyamhlukumeza, uyamxosha. Khumbulani njalo ezinye zezimbangela ezenza ukuthi umyeni afike laphana ekhaya akufika kushintshele esengabe sekade sekulandile phambi kwezwe, ngoba phela laphana kusuke kubuza umthetho, sokunezifungo kuthiwa kubini ekuhleni nasebini. Uyabona, ingakho nje kukhona esinye isikhathi ukuthi umkhwenyana nomakoti bakhothama laphana esigcawini esenta bekhulume ngendlela ukuthi abasuke beyikhuluma. Kulungile-ke ngisekuthenini ke into enye efuneka abantu beyazi ebuyishaye kakhulu, ihubo liyawubopha umshado womuntu, umgcaco womuntu. Uma nje waphuma ngehubo elirong, waphumela endaweni engafanele, mhlasimpe ilabo baba laba bathi mangabe sewulotsholwa bese bethi bona ingane ezilotsholwa kubona bebengakhiphanga ngisho isenti, bengahlawula, bengagezanga ngisho amagceke, ngoba ngisho ukuthi abagezile amagceke bayikhipha inkomo yombhukuzo noma ehlawula. Noma kunjalo futhi kuyafana, awukho ngaphansi kwakhe lo baba, awusiyena wakhe, awuhlanganise lutho naye. Kuyofanele kuze kube ukuthi mangabe indodakazi akhipha imfanele ezikhona ezifanele ukuze ezokwazi ukuthi akuthole. Uma usulotsholwa usulotsholwa kababa, ilapho kuba khona inkinga eziningi, uthola ukuthi mhlawumbe wena usugcina umuntu wakho usuyakuphelela. Ngilana-ke uma sekwenzeka indoda isikujikela, isikushintshela, ikuhlupha, ikushaya, noma uthi njalo ikuxosha ukuthi ayisakufuni ekhaya, uney'ngane zamadodakazi la, uney'ngane zabafana. Into esekufuneka iyenzeke kuleli khaya lapho waphuma khona ngehubo ekuseni, uma ubuyela nje khona emuva umndeni ukuqhuba noma usithola iside lokuthi umnyeni uyakushaya noma uyakuxosha ukuthi akasakufuni, abangalenzi leli phutha lokuthi bekwakhele ini, bekubuyise bekuhlalise ekhaya. Ngisho ngasho le ndoda ithi ayisakufuni, vele kuganwa abafana abancane abanye baba bangazi lutho ukuthi unkosikazi uma echelwe ngenyongo owalapha acelwe khona. Manje lezi ingane abanye boyise banamandla bavele beyilobolele ezigana umuntu ugana, ngoba kuyacaca ukuthi uma sibona inkinga empela nazo usuku lama inbox sami ukuthi abantu abaningi abaganwa abazi ukugana ukuthi kuyini, baganelwa ini, futhi abanazi izathu ezitangible ngokugana. Umuntu uganwa nje ngoba nakhe efuna ukuba nokuthi yena useganiwe. Uyabona, ekugcineni mangabe sithi siveze inkulumo la siyakhuluma sibe ngabantu ababuza imibuzo eminingi ukuthi wazini lo, ekubeni amakhosikazi amaningi esikhaya la inbox ngey'nkinga ezenzakalayo zenziwa yibona abantu abathi baganiwe. Futhi ukushoda kolwazi-ke nabo ilungelo labo lokuthi uma ngabe becabanga ukuthi iy'nkinga zabo uma yibashaqa kufuneke bexosha amakhosikazi, kulungile, wonke umuntu wathi unelungelo angithi, kodwa ukushoda kolwazi kahle kahle. Unkosikazi uma ungasamfuni noma ungasamthandi uwakhelwa umuzi. Angikhulumi ngalaba abavele bethatha iy'ntombi ey'ncane bekipite nazo behlala nazo bezalisa iy'ngane. Unkosikazi ahlale ekhaya, kusasa unkosikazi sethole enye indoda sethi uphingile, ngitshela ukuthi umakoti uma ngabe na 28 years 29 years uzohlala kanjani engasavakashelwa? Ubhizi lapho uhleli nentombi wena, bhizi lapho uhleli nentombi, kumnandi, ingane yabantu wayithatha wequva lapha nekhaya waganwa, uney'thombe kuhle, gcina nakho konke ukipitela ukipite khona, ingane yabantu iyakhala ubusuku nemini, ayikekho umuntu oyinakekelayo lapha nekhaya. Yini-ke ukushoda kolwazi, abantu abakwazi ukuganwa ukuthi mhlawumbe isafunakala ngindawo embili la kuzobizwa khona iy'nsizwa seyiganiwe neyiseyilungela ukuganwa zikwazi ukuthi oselobole lona ngingodosi bengenele ukuthi bezochazelwa kabanzi ngalesi gaba basithatha ukuthi siyini. Ngasho ngathi isintu siyadingakala ngisho ey'koleni. Lo nkosikazi uma esebuyile noma leyo ngane abantu uma isibuyiza kubo, abakubo bangalenzi iphutha lokuyifaka egcekeni, abayakhele umuzi ngisho urawundi owodwa ngaphandle wasemzini wayo, ukuthi uthi omnyeni akasayifuna kusho lutho lokho, benzele iy'ngane zayo kusasa zibe nalo ikhaya elinesisekelo esihle, futhi zobe sizimnandi kakhulu ngoba zobe zinekubo ngapha, zinokomalume ngapha eduzane. Umuntu uma ebuya emzini makhele umuzi wakhe ngaphandle, wena njengobhuti wakhe, wena njengomalume, ngoba
umshana lezo ngane lezo zizohlupheka uzobe yiyo lenkathi. Uma ukuthi leyo nto leyo ayenzeki animakheli nimfaka egcekeni kwenza isihlava sokuthi uma lezi nkane seyilotsholwa ziphinde lotshelwe komani mebazo bese iyaclasha ke into ukuthi ngeke kufike kudliwe ngentombazane yakhona indodakazi ezalomkhulu lapho kuphinde futhi kuzodliwa ngabashana abazayo lo sisi la ekhaya osewagana wakhishwa ngehubo wayisemzini wakhe. Umuntu mebuye emzini akakhelwe ngaphandle. Inkinga engiqondana nazo abantu abaningi balotshelwe emakhaya komawabo. Uyabona? Awukwazi phela manje ukuthi uzophinde kufike kudle wena kuphinde umuntu akakhela umuzi kufaka idalwa kuze abophele yandoda yakhe ngesidalwa sasemzini wakhe ukuthi nanga umntwana wafika la ekhaya usephinde wakho umuzi wahlala indoda noma isithi ayizamfuni lesididingi sethu lesisibona soba yini umbone usiyapha ngenilanga ngoba uthi ubulawa abafana lapha abancane bangentombi kanti unawo unkosikazi emakhaya yini wamqoqa ukuthi akasamfuni wabhayiza unkosikazi wakho umuzi ngale kathi akho umuzi kuhlala ingane ngala lo nto le ibalwa kuyena kubalisela yena lapho yonke lo nto lenzakala nalo ntombi lehlana unkosikazi ehlana nendoda yomuntu iganiwe. Ngifuna ukutshela ukuthi ziyothi mase ibuya kusasa uthi ubulewe kusasa lokho kusayo ngoba la emhlabeni ayikho into engabuyi. Uma seyibuya kusasa uthi ubulewe uloyiwe unebhadi nifona ubusuku nemini wena unebhadi nje la ogane khona bakufuna la usukhohliwe uthi awuhleli nendoda yomuntu echelwe ngenyongo nayo ingane yomuntu ihlele emakhaya yodwa nezingane isencane wena ubhizi lapha ushaya igqephe engaka uchama le ndoda lela nayo iyabhayiza ufaka inzipho lapha ezinto ezingaka nenkophe uchama lengane washo lokhu uzana omnye umfo wathi zinuka kamnandi ngisho kunuka kamnandi lezi zintokazi lezi ezilutha abantu besilisa. Beze nto ongazuyibona into ezidlula umakoti wakho ubone ukuthi hayi ngeke lento ngingane ngathi ayikho yini sizokulutha angikho ekuluthaneni nani ngisekuthenini wena umuntu wesifazane yathi uboshiwe kuyobusa ukhohliwe ngutshela uyothi lapho usufika uthembe khona ufike ugqeka ingozi engeqwantwala ngani sekubuya lento wayenza ngoba idazane yangane yazi ukuthi kumningi umgodi ezingimbela wona njengoba uhleli nendoda yazo nendoda yengane yazo nje lapho hleli khona ngoba la ngane siyahlupheka. Wena makoti bika lapha ebhokisini ukucebe lo mthuthuva ogana ngoba uzoba nenkinga kusasa. Ngisho ungashona lo mthuthuva ufune uzilelo wena kusasa lokho kusasa sufuna ukuzilelo wena angithi bana nkosikazi omunye uhleli nentombi lapha ukipita into engekho. Lo makoti umebuye ekhaya makheleni ngaphandle ukuze sigwemele izinkinga zokuthi inkomo ingane sifuna ukulotsholwa isibhadlile manje abakhongi abasakwazi ukuthi bazolobola bethini belobela umuntu konalume bakhe ekubeni futhi uma wakhe wagana and bengeke bekwazi ukulobola kubo ngoba isiqumo sendoda sathi angifuni uphinde ngikubone la ngoba ayikho idivorce esintwini ukuntula kolwazi abantu abazi bavele begana ngiyakana Sister Jones obenkana ngeshadela akazi ukuthi ngoba egana yini ukuganwa kubaleke ngani ngisho ngakhala ngena 98 as long mangabe ngisewumfana ngingakakulungeli kusizana ukugijimela ukugana kusasa bese ngixosha ingane yabantu ngidakwe umbuso hayi nyakana 24 September nyakana amaholide bathanda kabi amaholide abazi baganelwani mubabuza nje abazi abanye babo kunenkomo kuba ugana ngoba evunywe YouTube nephutha lenziwa abazali musukilobolela ingane khipha noma imbili bese iyagcwalisela wona ngoba kusasa ithi umfazi wakho le sibhayizi sibone ezinye intombi laphana musani ingane imibuya ize ekhaya nifike nifake ekhaya icala lelo ngoba vele senihleli nenkomo zabantu ngiyabonga ethuba.